So tell us why then uyakube ngathi awukuthanda lokugxuma esikwenzayo phela masuke waphela sisuke sisebenza nathi sifuna ukuthi sithole ukuthi sithole labo openanyana. Ngikholelwe into eneyodwa yasho uShembe ukuthi phakathi kwamatshamhlobo kuneyingilosi. All right. Ingilosi wathi ziyahlonishwa uShembe. Phakathi kwamatshamhlophe kuhlatshelela isihlabelelo salapha ekhaya. Uma uke wahlabelela okunye ongakhona okalapha ekhaya uShembe usuke sesukile lapha. Engicabanga ukuthi amakholwa amayeneqiniso kufanele ayibuza ukuthi kwenziwa yini ngesikhathi kuthiwa kuzoshaya uthando ebuhleni olwalumenyezela uzwe lonke. Uma sekufikile bese kungenzeki. Ngikhumbula umbuzo wabuzwa ubaba. Lathe lika baba nizokwenza kanjani lokho ngoba yisabatha. Sazama ukulalisa ulimi. Wathi ngiyanizwa kodwa yisabatha. Wathi kulungile ngiyanivumela kodwa ningakwenzi lapha ekhaya. Ningakwenza ethempelini futhi kungabi yisabatha. Ningakwenza ezinye insuku kodwa nithola indawo hayi phakathi kwamatshamhlobo. Ileyo nto ke engiye ngiyesabe. Ukuthi yebo siyalwenza uthando ngalezi ingoma zethu esithanda futhi lento isize yangena nakuma Nazaretha kube ngathi into yesonto. Uyabona mawushayisa uthando ngeingoma zesonto bambalwa abantu abasukuma beze bezonikela. Kuba sengathi ungathinta lezi zangaphandle bese kuba khona into ezobanyakazisa. Imvama ke into engenayo uNkulunkulu ivamile ukuba semgangathweni. Bese kuthi le noNkulunkulu iye ngokuyiphelelwa indawo yancipha. Engicanga ukuthi into eyandile nasesontweni manje. Izinto eziningi ezabe kwaUShembe ziya ngokuya ziyancipha esontweni kwanda ezethu esizungulela zona. Kuyiwaphike makunjalo. Umbuzo ke uba lapho kodwa ke ngiye ngithi mina mhlawumbe ukujwayela. Uyabona lento ngiye ngifanise nomakoti mayifika emzini wendoda ezogana. Noma ngabe umficile ubaba izala noma ngabe akamficanga. Uyazi ukuthi njengoba ngifike kulomuzi khona izindle engingaphumi ngaphambi kwazo. Uhamba ngemuva. Kodwa ngokuya ejwayela umbona nangelinye ilanga esemphakathi negceke. Kwayona lendlu kaBaba izala umthole selunguza kuyona phakathi. Kodwa esafika ubengakwenzi. Ngelinye ilanga umbone esechitha amanzi enhla kwesibani. Kade engakwenzi. Ukujwayela kuya ngokuya ulibala ukuthi kambe ngiyini lapha ekhaya. Iningi lethu selikhohliye ukuthi lazokhonza lithunywe lizokhonzela nemndeni. Sekube ngathi thina esizokhonzela. Right.